iyamfana isho ngabi umuthanda womungabi yansizwa thina songela nothando. Ngibingelele ke mbukelo emakhaya ngikwamukele futhi ohlelweni lwethu SK Media Production. Esumusha i-channel uklike subscribe button nebell ngakhohlwa kushare like video moyithandile. Kanti ngaphandle simosha isikhathi ngaza yethu asiqonde ngqo sikuphathele zona namhlanje. Kanti eqophelweni namhlanje mbukelo ngiphethe udaba lapha sesiphinde safika enganza kwethu sesikhathi sonyaka lapho khona Ukhozi FM ungumsakazo waziwayo sakaza indaba zesizulu lapho khetha khona ingoma ezilishumi from ama-genders ahlukene ukuthi ke isifake lapha engene ehlwini lezingoma ezingasifaka onyakeni lo siyakuwo ke nganza kwethu ka-2021. Ngiyakhumbula nganza kwethu lo nyaka esiphelele ohlula kuwo amabhinqa lapha akasithatha akasibeka lapha afaka insizwa lapha nonto encane fokazondi phansi eGreat Town asingenisa kulo nyaka ingoma esilapha wawuthembeni. Sibone lokhu nganza kwethu abaculi amaskanda abahlukene sebese baphumela obala nganza kwethu bakhankasa lapha ke kubalandeli babo ukuthi ke bacela bebavotele ukuthi ke bengene ohlwini lezingoma engase zibe ku-top 10 ezohlukanisa khona lapha unyaka. Kule video ke mbukeli sikuphathele uhlu lwabaculi asebethe baphumela obala ke lapha bavezela abalandeli ukuthi ke banesifiso sokuthi ke ingoma zabo zingene kuyo lelist le kanjalo futhi nama-clip nezingoma sokufakela mbukela ukuthi wena base ke ukhetha ngokubona kwakho ukuthi ke yiphi ngempela othi uyibona ngempela ifanele umendlela noma ifanele ukuthi ke ingene lapha ke kuwo u-top 10. Kanti ngaphandle simosha isikhathi ngaza ke ake siqale la. Ngiyacela bafowethu ukuthi ninominate ingoma kaMdumaze ethi ngizolala ngiduma ukuze ingene ohlwini lwengoma ezingakwazi ukuvotelwa engahlukanisa unyaka. Kade kwesibili mbukeli kuhlela insizwe lapha bathi umenzi mfoka amabizelo ihamba nendoni lapha ethi mangibona umuntu wakho ngibona umuntu wami awuyithokozele mbukeli. Uma ngibheka umuntu wakho ngikhumbula umuntu wami. Kanti kwesithathu ke mbukeli ngiphethe umfokaNkosi lapha bathi maphathe efika ngekhono lakhe lapha insizwa le ingotsha uduma kahle umfokaNkosi uthi ke uthando lakudala awuyibambelani. Mfowethu ngizonxusa kakhulu ngizocela kakhulu ukuthi ningifake kwi-top 10 yoKhozi FM ngengoma yami edume kakhulu ethandwa umhlaba wonke ethi uthando lakudala. Kanti ke nenkosi yamagcokama mbukeli lapha phansi emsingi ithi ayisasalanga ngaphandle mbukeli kwazi zikhipha ingoma lapha nyanyakazi abantu abaningi kakhulukazi le abakhona lapha endaweni zothando. Ithi ke lapha mbukeli yagijima eqhawe lapha kusicebu mfokadlameni usike ukwenze kashiyana awubambeni. Kanti ke no-president ama-Blue Nation mbukela uKhuzani umfokaMpongose phansi enkandla eMandaba uthi akasasalanga ngaphandle kulolu hlu lengoma kwazisa ingoma yakhe belokhu ihambe phambili njalo ey'nkundleni zokuxhumana kanjalo futhi iphinde yanyakazisa nabanye bama-celebrity khona la endimeni ezomculo abangekho kumaskandi. Senje le nsizwa inxusa kabalandeli be-Blue Nation kanye nabaculi bonke bamaskandi ukuthi ke ingene beyifake ingoma yakhe igijima kanje naye mbukela ethi ijele awuyithokoze. Kanti sengihlaba ngiphetha mbula ngiphethe indlaba eyiphika lapha igcwa amanisho mfoka amanqele naye siphinde yangena ke futhi kulo mncintiswano uyabona nje nganza ke sekulithi kakhulu mina sengifisa ukwazi lezi insizwa ngempela manje ezangena lapha na zonke ohlwini la u-top 10 sesike siphela kuyenzeka nganza ke nakwamanye amajene sothi ke iyangena igqomu lize liphinda phindeke kaningi noma sikhande ke sengenzeka lokho ngaze engifisa ukwazi uyenze kuba kanjani ukuthi ke lapha na lezi inkunzi lezi ezimbili lezi inkunzi ezimbili enizaziyo nonke nganza ke lezi inkunzi ezimbili mase zikhona lapha ku-top 10 ngoba kanjani
isike lapha indaba ephi iyagijima makele isike amageja ayisokozela Alimbula magesha yali wa matemo ye Alimbula magesha yali wa matemo Ngani lona luhluke lengoma esikuphathele lona kuleli qophelo levideo namhlanje abacula abasethe baphumela obala lapha banxusa abalandeli sibevotela usibengena ohlwini lengoma zona lezi ezihlukanisa unyaka kanti kulula kakhulu ngani zakwethu ukuvota nawe ungavota lapha ngoba kwazise abantu abaningi njengoba bekhona la YouTube banawo ama Gmail account u-SMS nje lapha igama igama leqhawe then ihloko sengoma ku-email ethi ingoma@ukhozifm.co.za kanti sengithanda ukuzwa kuwe embuke lapha e-comment section ngokubona kwakho ubona kubani ngempela ofanele ukuthi ke engene kulolu hlu kanti futhi mawukuthi ziyangena zonke insizwa ubona ngokubona kwakho kubani ngempela osithathe sibeke kulonyanga ngoba cha amabhinqa ke bakwethu ngiyawazi hayi ngase kuvoteni awadlali kanjalo uma uthi mambukeli ke ngokubona kwakho la ubani ngempela kulezi ngoma esesikudlalele zona umbonise engathatha ngempela esifake kuwo lonyaka lo ka2021 esikhiphe kulezi ilingo esikuzo ka2020 siyabonga nkanza lesisupport sethu sophinde sibonane futhi nawe video elandelayo siyabonga Yamfana Ishungabi umutanda Womungabi yansizwa Tina songela notanda